Sanibonani, sanibonani, sanibingelela la ekhaya kwa Dr Mhlaba. Bakwethu, ngiyaphinda njalo ngiyayaleza kubantu. Bakhona abayenzayo lento abayigcinayo. Mangibabheka impilo yabo iyaqhubeka ihamba kahle. Abahlehleli emuva. Akugcina umuntu ejike sethi asiqale phansi siyohlola. Ekubeni efike wagezwa wahlanjululwa zaphakama izinto. Mase iphakeme izinto wayeka ukudla imithi. Qhubekani nokuthenga imithi ekhemesi lakwamhlaba. Uma usugeziwe endumbeni waqiniswa wenziwa yonke into waphakanyiselwa inhlanhla yakho kwavulwa kwezamathongo. Jwayela ekhemesi uzothatha umuthi wemali, uzothatha ubulawo bokuhlambulula isidalo, uzothatha intelezi yomzimba yokugada ukuthi uhlale uqinile, uthathe intelezi yegceke yokugada igceke, uthathe umuthi wokugquma wenhlanhla.